Webafowethu angithi manje sifuna ukuyiqeda lento le. La eHarding kunenkampani yama security ehlangana nenkampani yama security ese Potchefstroom. Ibona babefike kwaNongoma bezobulala mina ngenxa yokuthi lensizwa ngathi isukumele indawo yakubo. Ukube kuya ngabantu kube kuya ngokuthi umuntu ukala into angakwazi ukuyenza ngendlela yangaye etoilet ngaba ngikho mina la. Ngilapha ngoba ngiya-understand ukuthi mina ngiyoba idlozi ey'nganeni zami. Ngeke ngibe idlozi lesizwe, ngiyoba idlozi ey'nganeni zami, ngiyoba ingilozi enganeni yami eneminyaka 2 njengoba ngikhuluma njengamanje. Wena ufuna ukungibulala ufuna wazi ukuthi nginengane yami eneminyaka 2. Nginenqwaba yey'ngane ezingakazalwa ofuna ngikumfuze. Yes. So asizukuthatha izwe ndaba ezitha silinika abantu wena wendlovu silinika abantu abafuna ukubulala izwe. Asifuni ukugwilika thina sifuna indawo zakithi zibe yindawo, sifuna indawo zakithi ogogo bekhululeka ugogo ahambe ngo12 ephethwe edakwe isizulu esikade siphiswe emzini wakwaMthombe nangumdidiyeli. Sifuna umgogo ahambe esweni lakithi esuka enkosini yakwaMaci ekade iphisile edake ugogo ngo12 ebusuku ayihambe lakhululeke ngoba azi ukuthi izingane zonke zasendaweni izingane zakhe. Asikwazi ukubulala izwe kanjena, asikwazi ukubulala izwe ngamadoda awu4. Wema lalelani ngithi mina la eHarding makhona umuntu othi uyasatshwa akeza azotshela mina manje ukuthi uyasatshwa manje ngoba angithi ngiseHarding manje 600 kilometers kusuka manje yakwaNongoma. Ngicela umuntu othi uyasatshwa la eHarding ese lapha phambi kwami ngitshela ukuthi mina phakela ngiyasatshwa bese ngiyambona ukuthi usatshwa ngempela yini ngoba sizokureduce izwe, asizokubulala izwe ngenxa yokuthi kunamakwelekwele akhokhela abantu abathile kudla izingane zabo. Bakithi into entshontshiwe abayelusa la bakhona ontanga yethu la abazalwa ngo1980 bayazi ukuthi sashintshontsha umbili emasimini. Wawungawuntshontsha umbili abafowethu uhambe nawe ekhaya, wawuntshontsha umbili wosentabeni into yokuntshontsha ingene ekhaya. Wena wakho umuzi uwakhe ngento yokuntshontsha, wakho umuzi uwakhe ngento yokwebiwa, wondla izingane zakho uthenga impuphu izingane zakho zizikujabulele ngoba zona zazi. Wena uyinikeza ukudla kokwebiwa, wena wakhe uthikithi enkulu iTV uzuqhomela omakhelwane uthi wena unenkulu iTV unenkulu imoto usho ngezinto zokwebiwa. Ingane kayifunzwa isono. uSolomon wathi esebona impilo imxakile esedayisile ngoNkulunkulu wacela uNkulunkulu wathi uNkulunkulu angifuni ukusinda okungenani ngicela ukusindisa isizwe. Ngicela amadoda la eHarding ngeke sigwilike sonke bafowethu. Niyangizwa insizwa futhi mina ngiyanazi ngizensizwa ngonyaka ozayo nje ngoJune nizobe nizonganisela umakoti wami wala kwaMbotho la eHarding. Umakoti wami wala kwaMbotho la eHarding umama wakhe ebukhosini hayi eceleni ebukhosini umama weingane zami ozongana ngonyaka ozayo ngoJune wala eHarding ebukhosini bakwaMbotho. Umama wakhe ozala yena wasebukhosini bakwaMavundla khona la futhi. Ngiyangizwa ingane zakwethu angizileke njengosibali la ngize njengensizwa enenkinga yokubona izwe liyongena ehlathini. Asizukugwilika sonke. Abanye bethu bazoba ngabasebenzi nami ngumsebenzi. Abanye bethu bazovuka baye emsebenzini abanye bazoba namabhizinisi. Kodwa wena okhetha ukuba nebhizinisi musuba nebhizinisi ngendawo yakini. Musuba nebhizinisi ngokufa kwabantu endaweni. La eHarding kunenqwaba yensizwe seyifile. Ngine list yezinsizwe seyifile la eHarding. Ngine list yezinsizwe seyifile neintombi eyifile. Usuka la eHarding kuye eMthwalume. Ngiyamkhumbula uMagatshu waseMthwalume. Wayisuka la eHarding kwakuhlangene abantu bokufika ama-Nigerians. Entshontsha izingane zakithi ecuya izingane zakithi. Lo Magatshu wagcina eboshiwe kwakuyimuntu owayesebenza nabantu bakhona la becuya izingane zakithi zamantombazana. Awukwazi ukuvuma akekho umuntu ongenayo udade wabo. Mawungenayo udade wabo wena uyinsizwa uzalwa umuntu wesifazane. Musana ukuvuma le nonsense yokuthi abantu ababili abathathu la endaweni ngoba bona bedla kahle kumakothukulo. Mina ngithi manje angifuni ukukhuluma into yakusasa mina.
ziyangazi insizwa ngijala umgangela ngithi mina manje la ehadingi makukhona umuntu othi yesatshwa akadabule phakathi kwena azoma phambi kwamathi mina phakela ngesatshwa nibone ukuthi mina ngizomsaba yini ngoba sikwazi ukureduce indawo ingabi lutho size la sizoseka nina weinsizwa sizoseka nina wemadoda la sizokweseka nina musani nina ukungena ezintangeni kunenqwaba insizwa emile lapha ngemuva phakathi kwabafazi lapha ngemuva ngoba kufanele ngabe zila ziyakhombisa ukuthi zize empini ziyokuzolungisa indawo izwe lenkosi leli musani